Yebo, ngani zakwethu, yebo bakithi, yebo Nkosi yami, sibingelele ntambama. Ake sishayeleni izandla nangu uMnumzane Mpungose ngani zakwethu. Osukwini lwayizolo ebeyingxenye yama-artist e-international bekwi-Galadina lapho bekusungulwa khona isikhwama sokulekelela ama-artist. Uma kwenzeka kuba nezimo lapha isimo somnotho sesingasekho kahle. Ngike nabona abafowethu abafana no-Elvovo, kuvela ukuthi isimo sabo asisekho right. Also nala kumaskandi sinokubona abafowethu kuye kuthiwe mhlawumbe isimo sabo asisekho right. Ney'nqalabutho esezike zakhona endimeni kuyenzeka mhlawumbe sibone sephostwa ey'nkundleni zokuxhumana kuthiwe mhlawumbe abasekho right ngokwesimo sezimali. Sike sibone nakubadlali bebhola sekuthiwa mhlampe umdlalo webhola useyasafarisha ngasemalini. So-ke izolo bebehlangane lapha beno-Black Coffee noTira bebaningi nje belekelelana ngolwazi lokuthi as ama-artist bayiseyiva kanjani imali ukuze ikwazi ukuthi balast isikhathi eside. OkunguKhuzani kuphela-ke uMnumzane Mpungose obe-represent umaskandi lapho ovelile obekhona ngokwale gender yakithi. Kube uKhuzani kuphela obekhona. Esikushayela ihlombe kakhulu ngani zakwethu, kukhomba ukukhula lokhu kumaskandi nokukhomba ukungacwaseki kumaskandi kubafowethu bama-gender amanye. Bayawubotsha umaskandi ufikile, ugalelekile ngempela futhi akukho ukubuyela emuva. So kuyajabulisa ukubona umaskandi bekwazi uku-invite-a ey'ntweni ey'fana nalezi, bawu-involve nabo, bawu-recognize nje njengomculo okhona ofana nawo wonke ama-genre. Kusho lukhulu lokhuya. Ngikhumbula amagama kaSgwebo wathi endimeni siyathanda sithanda maciko siyamdinga uKhuzani. So uKhuzani umaskandi umele ngendlela ey'ningi ey'hlukahlukene. Izinto akasezenza kumaskandi ayisekho ngaye sezinge-genre yonke. I think kumsizile nokuphuma ey'mpini kamaskandi. So kuleya Galadina yonke ebikhona imali abagcine bekwazi ukuyishaya kade belapha ibe u-3 something million. Okuwumlando-ke lokho ngani zawethu ukuthi ama-artist akwazi ukwakha isikhwama ngesikhathi esincane kangaka akwazi ukushaya ukwenza isamba esingaka se-million something. Okusho ukuthi abafowethu uma bekhathalalene kanje kuzohamba kuhambe kube kuncane ukuthi sibone kunama-artist okuthiwa asiyasokola, awasamile kahle kwezezimali. Sikushayela ihlombe kakhulu lokho esikubone lapho, but nje umuntu esimrecognize kakhulu uKhuzani ngokumele i-genre kamaskandi. Uyena yedwa obelapha ovelile engimbonile mina. So ngani zakwethu usingakufeli amathe lokho. Usebenzile uKhuzani kumaskandi umele nalento yokuhlela imicimbi kuningi akasekwenzile khona njengoba esethi uzoshenqa njengamanje. Mihle kakhulu imisebenzi eyenziwa uKhuzani endimeni. Siyishayela izandla kakhulu Mpungose, siyabonga konke okwenzayo. Ngine-show lapho ubukhona kuleya Galadina ubungeke uye ekubani kuthiwa ubunga-represent umaskandi, ubungeke ube yingxenye yayo ekubani kuthiwa ubungayili kuyomela umaskandi. As i-artist elikhulu elihlonishwayo eMzansi, ukuya kwakho laphaya ukuyopresenta ozakwenu. Sikushayela izandla kakhulu Mpungose okwenzile ukwenzela amaciko kamaskandi. Ngiyacabanga mhlambe nabo abafowethu bawunika isikhathi bancele kuwena nabanye besika iphethini kuwena the way owenza ngakhona izinto nje endimeni. Ungumculi ohlukile, ungumculi owenza izinto ezingalisa ngaso sonke isikhathi nje.